Asibingelele umuntu osibukela njengamanje ngani zakwethu. Ungonyama la ngudlungudla abnormally. Imoto enkulu ethwala ezinye imoto. Ugandaganda umasondawo uqhumela inye phinde unyathele ngelinye. Cha, siyanibukela nje nonke. Namhlanje kakhulu asiziki zokhuluma ngento eziningi kodwa njengoba sihlale sikhuluma nabantu ukuthi kubalekile ukuthi asudleni umuthi. Umuthi ubalekile nje njengoba ngilapha ekhaya nje abantu kuyacala kuyonakala egoli. Kubantu abamabhizinisi amancane, mhlawumbe wenza leyo saluni, wenza ini, awusebenzi, ufuna umsebenzi, ufuna ukuthi uthandeke. Ngathi mina abantu abasondele ekhaya njengoba nje bengisekhaya ngikupha le mithi. Abantu abasondele sifike sibone ukuthi yini esingayenza ngoba vele khona uma uza kufuna sithole icebo esingalakho ukuthi ukuze ukwazi ukuphila. Kunomuntu usekhaya thola ukuthi namhlanje imali ayihlali iyodwa ngoba vele imali esiningi ayihlali kubantu. So kubalekile ukuthi iphinde sikwenze ukuthi uthi noma usebenza iphinde yenyuka imali noma uphinde uyibone ukuthi yini oyenzile wena empilweni. So ke ebesikushilo Ungonyama bayamazi abantu ukuthi usejimistini, usomabhizinisi usemncane, nabakhulu futhi nawo usomabhizinisi. Nawe ufuna ukuya ekhundleni, nawe ufuna imidonso, nawe lapho nyanga ufuna ukuthi udonse kwenzeke izinto. Sondela ekhaya ungibone, Ungonyama abantu bayazi ukuthi ugobela abanye ogobela ngoba la ekhaya kunenyanga ekhishwe la ekhaya, kunenyanga ezisebenzayo eza la ekhaya. So inamba la ekhaya incane ithi 076 70 55 196 076 70 55 196. Into engisho ukuthi njengoba ngagubha le mithi le eminyayo nayo lapha kodwa makushaya isikhathi ukuthi lwesithathu sobe sisegoli ejimistini number 21 uDeep Road. Ungifonele kulapho ngiyibizayo ufike ekhaya ku 076 70 55 196. Ingudlungudle lena yi-abnormal, yiugandaganda omasondawo ukuthi maqhumela inye uphinde unyathele ngelinye. Siyabonga, nisale kahle.